Lapho khona i-statement ikhanya abasebenza basakwazi ukuvuka emathuneni. Babanjwe impande eziyihlahla sicela ukuthi uNkulunkulu omhlunyazi wezulu ukunethwa ile mvula kithi kuba ukuqeda kosizi nokuhlupheka kithi. Amen. Nkosi yamakhosi ngiyaziveza ngifisa abawungiphe izwi elilodwa. Loba Nkosi yamakhosi ngizibongele phambi komsebenzi wakho Thixo ingcwele. Ngoba wena Nkosi umthanda umuntu ngisho engelutho. Wasithanda Nkosi yamakhosi sikhulekile singabantwana abancane Nkosi abanezono. Wadela Nkosi ubukhosi bakho Nkosi waphuma lapha Nkosi eyindwele waya Nkosi bezweni lakithi kaSwayimani ngayiphuku. Ngibone Nkosi inqabe engakaze ngiyibone emhlabeni. Kubephezela ihawe insizweni zithi inkuzisi impisi ziza phambi komnikazi wento zifike kuqaphaza ngamadoda. Wonke umuntu wafihla ugwayi wakhe wafihla neniphu yakhe nabo wonke umuntu wathi wonke umuntu ethi usefikile umnikazi wento zonke ayibonge Nkosi. Ngabona ngishaka Nkosikazi asali iveshe ngapha ngakithi bekunyakaza umkhamba kodwa benkosi. Unyakaza umshwathi unyakaza uSwayimani banjalo benkosi. Waphuma uNkulunkulu wethu wama waqonda abangcwele. Ngifisa Nkosi noma ngabe lemvulini amaNazaretha. Kodwa ke singabe ukuthi thina besithi Shembe ikelezela ngamabhakede Nkosi. Uyoyithela phezulu amathuni obaba labe edlwayo khona i-statement uthane. Amen. Bengifisa Nkosi ukungqongqoza ngevesi ngenkosi elilodwa. Ngicela Nkosi sikhuluma Nkosi bengakithi. Engomeni ka-180 wathatha inkosi evesini lesibili nasevesini lokugcina. Shembe mawusufikile Nkosi ezweni lakithi. Wathi mawusuzowela Nkosi umfula laphana uze inambeni laphana uza Nkosi usugusha umkhambathi njalo. Wenza Nkosi uhleliza amaguma nentaba Nkosi ezweni lakithi. Wenza Nkosi yamakhosi wahamba ongena phakathi Nkosi esigodlweni senkosi yakithi kagumisa kaSwayimani ngayiphuka. Kodwa khona into engiyithanda Nkosi yamakhosi kukhona unkosikazi oza kimi. Ngithe unkosikazi onesibindi kangaka uswele unkosikazi uma uduze wami uthi hey Madondo. Kanti nina kaShembe niyagaba yini na? Ngithi mina asigaba uthi uyambona le ndoda lefaka amadansane bekithawo lebusweni lapha uthi uyifihlile umyeni wami umbishophu wenkonzo eZayoni. Uthi ke manje ucaba into yodwa uyambiza uthi mina uShembe ngiyaqala ngawo umbona ithi kanti abisho ngani uma embuka uShembe akambone efana nathi ubona uShembe ngumbingu omhlophe oney'nyobe ey'shaya lapha enkolo ayibone Nkosi. Bakhona nabanye. Hey maNazaretha
lemvula kayilutho noma besingayilinga stage iziphuzo kodwa ngosicela namhlanje Shembe ukuthi phuma nomjivo wakho omhlophe Nkosi yamakhosi uyama Nkosi emasangweni ufuna obaba bethu abadlwa imfethu nentuthwana ababoshiwe emathuneni lengoma Nkosi yamakhosi uhambile kasayimani yahlatshelwe kwaze kwashaya uthuwa uclock zeyidangele zithi yasi khona amadoda lapha Nkosi ngemva kwami selonkosanjwa boyise nonina namhlanje Nkosi abakhuluma bashona khona amadoda lapha ngemva kwami Nkosi afisa ukwakha imizi yoyise khona Nkosi kayakheki khona abantu abalapha Nkosi abangakuboni Nkosi abakuzwa ngoba ukhuluma Nkosi ngezwi khona amakhosikazi lapha Nkosi aganile emzini Nkosi akaza igoli ingane khona Nkosi abantwana abalapha Nkosi abafundileyo Nkosi bathi bagqoka amajazi ayinhloko kodwa Nkosi ngabasebenzi baze Nkosi kuwe noma Nkosi lina Nkosi kanje bazosho kodwa Nkosi bese sibuseni inkonzo Nkosi kuwe nyasizwe bazothi akekho umkhululi Nkosi ongabakhulula ngaphandle kwakho manathi akekho umkhululi okhona emhlabeni yosikhulula ngaphandle konyasizwe isikhathi wonke umuntu Nkosi akawasha amehlo ucikile amehlo akho ukuthi uyalibona nonyazi bantwana benkosi bakhona nabayingcwele ucikile amehlo akho ukuthi uyalibona yini unyazi bantwana benkosi ngoba isikhathi esibuso sifuna umuntu onamehlo libonayo unyazi bezulu Nkosi yamakhosi noma sinje Shembe sinezono singafanele Nkosi lutho kodwa Nkosi akekho umkhululo ngasikhuluma phela uthe Nkosi mawungena Nkosi yakho Nkosi bakagcinisa Shembe namhlanje uthe Nkosi ungangena uphendule incwadi kade apply namhlanje inesihlalo manje lapha eParliament laseMalisburg ngonyasi wethu layibona Nkosi yini basingakhulumi nawe nje ubulana awucela ukuthi lemvule nayo ayigele ihambe iziyofika kini ngoba abantwana benkosi amafindo nayibopha sekumba lapha sisuka khona bakhona nabayingcwele kodwa sengihlala phansi Nkosi yamakhosi iyodwa ngoba bengiyihlabelela ngithi ukuthi Nkosi ngazela igama lilotshiwe lesibukweni sonyasi konja wena yazama ukusiloba ngoba njengoba lengoma ihlatshela lapha ekhaya abantu benkosi ithi lengoma ugama lakhe amananza thankosi mayisebona wena bona Nkosi uphakathi kwawo Nkosi asuke sephilile Nkosi esesindile ngiyayixelela Nkosi yamakhosi ukelazo Shembe lakithi emshwadi yize Nkosi elikhulu kakhulu lela Nkosi lasadlwa ngamabhunu linamakhosi awu9 umshwadi wonke
kuyophuma phansi emcela uNkosi phansi vele emakhaya. Yafisa laba bantu Nkosi inhlanhla Nkosi behlele bathenga ize babongele ngoba ingoma ehlatsha lezi insuku leyo ngoma Nkosi ukuthi akekho umkhululi Nkosi uyosikhulula nyazwezi ngaphandle kwakho. Nkosi yamakhosi ilokho nje ngifisa Nkosi bangizibongele Nkosi kuwe. Ukusibheka Shembe nokusithanda ngoba sibe nenhlanhla abantu beNkosi ezweni lakithi. uNkulunkulu wazi wabusimgidi ngamalambo manaza. Ngabona intombi ihlabelela zithi ulale we baba wethu. Zilalise ezweni lakithi kaSayimana manaza. Ngibuka uthando lesimanga lephuma inkala wonke umuntu ethi ngifisa ukuyibonela lo Shembe kodwa uNkulunkulu wayesegeza amehlo kumbishophi uthi akuseni umuntu lo Jesu emthethe ukushumayela phansi ngimbone ngamehlo namhlanje ibonga uNkosi. Kwa wethu amehlo lengegezeke kanjani uNkosi. Kuwe wafika ingane lapha sengihlala phansi Nkosi yamakhosi ngiyacela ukudlula le ndaba ngoba lo muntu Nkosi usanda kushona nje Nkosi emhlabeni. Kufika ingane zakhe zithi Madondo sikuzwile ukhuluma lapha noShumayela. Kodwa manje ubaba wethu uyakhala ukuthi ngisizeni ngifunele umfundisi. Sase ifika lezi ingane zithi umfundisi sisize. Sicela ukuthi uhambe uyobona ubaba wethu ngoba ubaba wethu semdala kodwa ufuna ukubona ngamehlo. Ingadini Madondo Nkosi imvula inyana. Kodwa akekho umkhululi ozisikhulula. Ngaphandle komasiso. Mase ifika lezi ingane ngithola abantu abami ngiyofika kanjani ezweni ukuthi ngaba ukudla upheke ngathi South Coast kakhulu kabile lizwe. Zithi lezi ingane cha Madondo sofaka noma ngabe upetrol uma ufikile. Kuhle ukuhambela abantu babehluphekile manje. Ngase ngidela abakhona abathe ngiphuthuma le ndaba. Ngase ngidela ngathatha imoto lapha ngoba ngijabulele lo muntu ekuhleza apha ekhaya uyagula. Ngase ngihamba izwe lide ngohlobo lesimanga. Uma sengifika lapha eINkonzo Nkosi sengitshela lapha ngithi ngithumeleni ke ngihambe ngenavigate ukuze ngikwazi ukubona ukuthi ngihamba kuze ngijike kuphi. Mase ngifika lapha ngiyaqhamuka kulo muntu ngiqhamuka ngale moto bathi ngihamba ngemoto enjani. Ngithema ngiqhama sengibona inqwaba abantu emesangweni. Ngase ngayitha sengithatha Nkosi ingubo yakho ngoba ngase ngigqoke emzimbeni. Ngase ngiguqa ngamadoda ngathi Shembe ngihambe izwe lide. Kodwa ngicela Nkosi abantu bangaboni Nkosi babone wena nyazwezu. Nkosi yamakhosi ngathi ngaqoba le ngoba ngaguqa ngabona bonke labantu behla beguqa phansi ngamadoda. Yonke imizwa ngomakhelwane kusuke lapha na lezi ilwane zithi ho. Akukholiwe nje kuyandala. Uma sengilapha Nkosi bathi beqhamuka nesitafu. Sebetha umfundisi awukwazi ukungena lapha ngaphansi kwemukela ngalesi sitafu. Ngithi natha thina semukela kanjeni bathi bona cha sicela ukumukela ingilozi yakho angidluleke lapha. Mase ngena ngaphansi ngikhuluma ngezinto ezizaNkulunkulu batwa beNkosi. Uma ngabe sengifika lapha ngaphakathi iNkonzo zeNkosi. Ngifika lapha ngaphakathi lo muntu ubekwe embhedeni. Le mbhede lemdala ngiyayibona ibhede le-3/4. Uma ngabe ngifika lapha nase lo muntu uhlezi uyambona umuntu ukuthi uyaphila kodwa lo muntu neminyaka akakwazi ukuhamba uhlezi nje kanje. Phakela la zelana yonke into ayiqedele la ebhedeni wakhe. Mase ngifika lapha ngase ngiguqa lapha indlu yakalawo yakho ngotshani. Usethi umntawo umfundisi sondela ngamandla. Ngase ngisondele baba yini baba kwenze njani? Ngathi baba hayi ungadina baba. Yimina ngithuma ingane ngathi ngicela ukuthi ufike lapha ekhaya. Ngithi na baba kwenze njani? Ngithi cha. Usethi baba cha mina ngiyiNazaretha mina. Sethi ngani gqoka iNazaretha base ngigqoka ingane. Sethi bantu abami ngisizeni. Konke ngifuna ukuyikhuluma umfundisi kodwa ngifuna ukuyikhuluma sengigqoka ngulo emhlophe. Usethi ngilandelele uNazaretha wami wesidlo. Weselandela uNazaretha wesidlo wasegqoka emzimbeni. Uthe eqeda ukugqoka uNazaretha le ndoda emzimbeni baba weNkosi. Isithi Madondo ngizosho lento. Sengineyinsukwani eyiningana ngibe ngihamba ngibuyisa fanele ngabe sengihambile emhlabeni. Ithi kodwa mina inkinga yodwa yokuthi njalo mangihamba ngihambe lapha ngiwa ngeenyawo kaSeme ngize ngifike lapha eShembe lapha esangweni. Ithi abantu abalapha nabazigidi bayizinkulungwane baguqe ngamadolo bashoshela ungena ngaphansi lapha ebuhleni. Ithi kodwa kangeneki. Ithi ke mase ngilapha esangweni ngithi ngingafika lapha bese ngifica ingane ezimbili zimile lapha emasangweni. Uthi mase ngithola ngiyibheka lezi ingane ngithi sanibona abantu abami bese bethi yebo baba kodwa mangiyibuka lena isibona abantu zabelungu lezi ingane. Uthi ke lezi ingane mangifika kuzo ngithi abantu abami ngize lapha zathi lezi ingane bakhipha ithikithi. Uthi laba ngase ngikhipha ithikithi lokubhathela ngase ngiyinika lezi ingane. Uthi ngase yiphenduka lezi ngaqala ukuyibona kusibona abantu lezi ingane ezinamaphiko lapha ngemuva. Ingithethelele manje.
ithi kodwa lezi ngane zathi isuka seyiphakama zindiza abakhonzi abathe benkosi zathi ithi umzuzwana besinga uthi zathi seyibuya zithi lezi ngane baba besithi uzoba nenhlanhla ungenela ngaphakathi lapho ekheni kusezulwini lithe unyasi lwezulu akangeni umuntu ongazange asidle isidlo sonyasi eselapha emhlabeni bakhona nabenjani ithi kaMadondo ngisabile utshela ingane zami ukuthi ngikubizeleni ithi ngicela ndlela ngeke ngihamba ngibuyiswa ngicela ngihamba ngibuyiswa ithi ngimiswe yileyo nto ngithi kuwe namhlanje uyilalele le ndaba noma lini izulu namkhulu engafanele ithi sengimdala ngifisa ngamasanga umthwalo phezulu kwalezi ngane ithi ngicela ungenzela into eyodwa ngicela Madondo ungenzela isihlo ngithi mina umthetho wakho na baba awulungile kanti isidlo sisho ushembe kuphela umuntu ovumele ukwenzela isihlo ithi hayi Madondo sengumthwalo phezulu kwalezi ngane wayesenyela izingane yakhe intombazana wathi umntana hambe uthatha ujuzi khona ujuzi abadayiswayo angazoyithatha namathenisi Busma, wese la display. Wese sibeka la. Uthi lo muntu wesaleka lapha sathi Madondo, ngicela uthandazele lento ubiza uShembe unyazi wezulu ukuthi akaphendule lento leyisihle ngoba angikathandi ukuhlala emhlabeni. Ithi sengumthwalo phekwa lezi ngane, seyifisa ngishubalaza zishiyele lika ngoba isinga yini. Uyalibona unyazi. La qaba ngathi Shembe namhlanje ngiqala ukwenza usono ke namhlanje. Ngizoyithini indaba enkulu kangaka. Lase ngibheka lo muntu kudala lo muntu. Lase ngima ngathi Shembe. Amafika ngosaqaqa wena ngazi namhlanje ukuzokwenza. Kona ngosomsebenzi wasuka nawe isimo sakusona ngangazi lutho Shembe ingcwele. Wenza wena ngosuphelelisa. Lase ngiguqa ngithanda zathi inkosi yamakhosi. Makuyintanda yakho inkosi mayenzi. Usala umsebenzi inkosi wenza. Lo muntu bathola benkosi ngambona enyamazisa inyawo kancane wayesephenduka lo muntu wenza mpeka phansi bathola benkosi lo muntu wesephuza wadla lo muntu angazi ukuthi wenzani ibhayisikopho yiphi ngiyibukayo ngaqeda ngathi nya wesese umuntu Madondo ngiyabonga sengizohamba emhlabeni ithi ke Madondo na uNkulunkulu kaShembe uShembe unyazi wezulu engizwile ngicela ngingapheli insuku ezine ngisesemhlabeni ithi kodwa makuphela insuku zabazinde kuyoba uNkulunkulu unyazi wezulu akangemukelanga nakwezamela futhi ngimbonga ikhona imanazelo alekho umkhululo zosikhululo Madondo ngaphandle konyazi wezulu kufuna basisho abantu benkosi ukuthi emhlabeni asibhekene onyazi wezulu ngoba zonke izinto ezikhona emhlabeni asizusisiza kodwa sinukunyazi wezulu sahlukana nalendoda mangene ngokuthi ngahamba ngathatha iminikelo ababeyinikelile nabo konke ababeyinikele bona ngase ngakhulula phela ngasaba ngisicela abashumayeli ukuthi yini le kade ngiyoyenza ngahlala ngathi nje lento angiyazi mhlawumbe iyoba yisono sonifile kodwa kwadlula insuku zabazibili abantu benkosi sathi masiguqa ekhaya nezingane sithi lala nathi namhlanje Malikhala uqulu ukuthi ingane baMadondo asazi mafane sibonga nofane sithini kodwa njengoba nje manje nasikufonela nje akasekho umkhulu siyazi likhona Madondo ukhuluma indaba kaShembe lo obade lapha ezolakithe emshwathi Madondo inkosi ngishiyoni ngishizangoma ngone zahamba zakhipha imingqambo zayifihla zagijima sizankulunkulu Madondo inkosi wami uNkulunkulu wami usimayedwa manaza abasithanda uShembe Madondo inkosi yamakhosi noma sinezona Shembe sithande inkosi yamakhosi usuwahloze inkosi izona inkosi ngoba lezo zayihlupho ababethu nomkhulu ndifuna ukuthi kusikhipha kuwe sikhona inkosi usifihle nyazezwe nabantwana bakho Shembe balapha inkosi yakwazi ukudinga nokwesola lakho baphe Shembe abangenakho inkosi yamakhosi ngumntwana inkosi omncane onezona ukhumbula inkosi lezenzala inkosi umkitazi yasho Shembe inkosi isifike esibhedlela ithi yini masimutanani
ngacela inkosi uNyazi ngathi ngiyacela baba ukuthi lo ngibone emhlabeni ungangilahli inkosi ngale wethu kodwa ngathi mase ngifika phambi kwaNkosi esibhedlela lapha eKingegadi yaphenduka isibuku uDoka yathi mntanami uthe inkosi uNyazi nansi mina ithe ngo2:30 uzokuphuma umphefumulo kimi Nkosi amakhosi nangempela Nkosi 2:30 lo inkosi namanje kubhalwe kumarekhodi esibhedlela eKingegadi ngokuthi waphuma umphefumulo endodeni inkosi kwatshengisa ukuthi samlahlanga ngale wethu nami Nkosi ngiyacela Shembe ukuthi ngikhumbule nezo lakithi ukuthi sipha amandla ngosaphindiwe kodwa Nkosi uyeza umshado ngohlobo zamazama uzoyibongela uNkulunkulu ukuthi uNyazi nokusithanda Nkosi noma sinje inkosi ayibusele ngizulele